Ngesikhathi umthandeni uFamanqele ethi uvumise ingoma ey'nsukwini ezedlule kwangavuma umuntu wasedikile umcimbi, khona othe uKhuzani ulokhu uhleli phansi ngepeni nephepha ubhala umtalabho and umtalabho wakhe usuvivile. Hhayi, engathi akuhambanga kahle. Amahloni kimi sengivuma ingoma ngayithola sengiyivuma ngingedwa phakathi kwabo bonke la bantu. And knowing very well ukuthi umaskandi lo, khona omunye umculi njengamanje osestudio uyapheka, uzobukisa ngomthandeni i-South Africa yonke ibhekile. Iyaphekwa mpela ingoma, ngathi ngiyabona sekuthiwa uyakhumbula mngani wami, uthi unabalandeli wena abaningi kakhulu. Uyakhumbula ngelinye ilanga wathi ugibele esiteji uthi ubiza ingoma bayivuma abalandeli kwavele kwathula nje. Oh, kwakungesona nesiteji mngani wami, senigqoke amasudu nephofemu ebhoqwini. Hhayi.